Hey, umfana kaManqele, wematamtama. Hey. Wenzani kodwa manje uganga manje mfana? Yazi ugadle kabi ke manje wagadla ubhekise emabumvini. Hey. Fana ngithi thi ngikutshela usuthinteke impela manje isidleke semnyovu uqobo lwaso. Futhi angazi mfana noma uzoyimela lena. Ngithi impela wayisusa uzoyimela. Lalela mfana ngikutshele mina ngikwazi kahle wena ufike emabumvini mfana. Ungakwazi nalokho ukucula mfana. Ucula ngamakhala. Lakufundisa ichalaha lomfoko kaMgube bakuqoqa bakubeka la. Hey emva kwalapho hey lasha ichalaha. Lapho kwakumuntu kodwa yena lo. Mfana kethi angazi ngoba usuthinte wagadla wabhekisa ngapha nje ukuthi usawuphinda ukwazi iminyakazo ngoba hey nangu nomfoko kaMpungo osukhuzana. Usakushaya usuphuphutheke uzake emugijima manje namfana mina ufike entanga yenu. Into efuna mfana uzoyithola nje ngikutshele nabangcukumane ngathi akhona adla abantu. Angazi ukuthi uzowavimba ngaliphi mfana wenze njani kanti hey ngiyafuna ukushaya impela mfana kodwa nje sengibona nezihlathi nje ilokhu ivuvukele ilokhu idilike njalo nje angazi ngizoshaya phi ke khona mase ngishaya kodwa ke ake ngithule mfana ngikulalele ngikuzwile khona inselelo iphosayo kodwa hayi ufike mfana ekugcineni ke impela namhlanje futhi ke angazi mfana abangani bakho bokutshela kanti futhi ke imini umuntu okwazi kangcono usukhohliwe uzokhumbula kodwa mfana ngiyeza kuwena.